Oh, keep the drinks I'm coming. Yo, working. Keep them drinks I'm coming. Yo. Ala kancane. Webhaman. Ubona siyakhipha la. Bhaman. Khanyisa kakhulu. Awu yebo. Oh, Bhaman. Dudum. Ubona siyakhipha khipha. Bhaman. Tell me I'm not dreaming. Keep them drinks I'm coming. Yo. The barman keeps on working. Sethi nje ngibe live ngoba inkinga engibhekene nazo zingaphezulu kwamandla. Ngiyaphila mina nganza kwethu ninjani nekuseni kulezi sikhathi esinzima kangaka emhlabeni waseThekwini la khona isimo sebucayi. My God, isimo sebucayi, abantu abapreventi, abantu abana matric, abantu bapreventa 2 days bebonene. After 2 days umuntu imase ekhuluma ke sepreventa ke makusaqalwa uxakeke umzayibo ngoba bepreventa manje after lo 2 days lo nje after 2 days akasaprevent nje kanza kwethu abantu ba reckless. Yayizinto le nje mfowethu nje wow nje yonke into isikhathi nje siphila kuso nganza kwethu sibi ngalendlela emangalisayo yokuthi kuno 2 days umuntu elapha kulo thando lusha thando lwamaZulu luyanda kunjani nje mfowethu abantu bahlangana nje 2 days mhlawumbe usuku lokuqala hayi futhi nosuku lokuqala umncintiswano wokuqala zethu. Thank you so much. Ngicela ukwadedele nje ama-rose lethe lama-rose kakhulu nje yazi usuku lokuqala futhi hayi umncintiswano wokuqala eaweni befikile preventer mhlawumbe afake ke lelo ijazi lomkhwenyana mhlawumbe nowesibili umncintiswano owesithathu asayingeni sengena nje kabuhlungu nje nganza kwethu nizoshona nezwe kuyafiwa la ngaphandle yayizo into le thuthu usuyaqothuka nje usuyavithe ngathi uyimpuphu kunzima kunzima mfowethu isikhathi esiphila kuso nganza kwethu nje mfowethu yabona abantu nje sebeyileyo nto nje mfowethu ukuthi umncintiswano wokuqala umuntu ngeke uyofaka ijazi lomkhwenyana owesibili umncintiswano afaka ijazi owesithathu asangeni nje sengena nje uye nje yabo zethu. Thank you so much. Sengena nje uyezwa engena phosekathi uxake ukuthi ayibo manje tshele mina yedi manje lo muntu impilo onla iphilayo makunjena nje ngempela uyayizwa into engishoyo ukuthi ayibo ukuphila lokho kunjena iyeke lento nganza kwethu iyeke kuyavikelwa amajazi omkhwenyana noma kula ngisakwazi sawubona mina ngive nina nonke ningiftayo eningifta mawala nenze o 3000 coins umuntu eyedwa mina ngive nginika inamba yami ukuze mase nginikhumbula ngentoboza ngithi awusanibonana kombela sawubona jama kamathe uyayizwa la bantu nje abagifta kakhulu cela ukukuthengela ipholo ngiyacela nje nami ngiyavuma lezo le ngoba ngiyanikhumbula phela abantu bakithi
bantu bam, my people. Yaphila. Oh, i-O yimi. Ubiza mina nge-O. Hawu. Mfowethu mina ngiyiphoyisa le nduna. Kuthiwa nje emphakathini sekuthiwa mina ngabizwa nge-O. I-Golf R ngenhliziyo yami yonke. Ngala ngicane ngiphu 7,000. Ongatholakala ngo-90. Ngo-90,000 ayilutho bafu. So it's a cross mfowethu, you are looking at installment plus or minus 6. Yabo. That's an estimate. Ngicane ngiphu 7,000 ngizonitshela ukuthi ngifuna ukwenzani. Nezo. Noma ningiboleke uthi madlala misa kuboleka. Akekho yini umlungu. Umlungu yini lonto leyo? Yilo khuluma ngayo lapha manje ngidida manje. Ngicela iSpani, cela iSpani di brother. Ngisicele kuphi? Ubasi wakho. Okay, let's account number. Wemvo usenza uCapitec yini? Yadlala ngami ngizothi yabona futhi masikhuluma ngemali. I'm asking for myself mkhwepha. Uthini lo? Mfowethu mina ngiqashi bafo, ngiqashiwe nami. So wena fika la ufike uzikhulumele lapha. Mhlawumbe khona bazokwenzela khona. Mawusicela kimi iSpani nami ngibe ngiqashiwe uNkulunkulu wami ngizothini mina? Yabo ngathi ngisacela 7,000 lapha uyazi into leyo. Uyabo chef wethu. Link nyana or email. Durban Central mfowethu. You consider kakhulu mfowethu. Bafo phela letha phela u7,000. Noma nje yiphi manje ngiphe nje ngazathi mina ngiyayithanda imali nezo. Ngiyabonga ngani wathi ungikhonza. I'm half white so ungatshela mina uthini. Ngithini ngani? Webafo wena mfowethu checka uthi halfway la ku TikTok uzobona ama post ba post lapho check konke halfway. But you check halfway or around you. Yabo. Yazi into leyo. Akalibona ibe hey shwele nkaba. The weather is beautiful in Devon today, man. I love rainy weather, you know. It brings people together. If you know what I mean. Nje iwethe kanjena mfowethu. Nihlalele ntombi yakho enisahlanganisa nayo nithengela amagwinya. Nehlisa ngeJacobs. Yebo nihle lapha nidle igwinya niyahleka. Nje kumnandi kunje. Uma ngicabanga iPeter, ayikho mnandi ngePeter shem. iPeter embi. Embi la shandi yabo manje kudingakala igwinya elino cheese. No. Oh futhi lo cheese lo uphephethe ngalento yini fire blower leshandi siyathi lo cheese lo bese uyalimampuza kabuhlungu wehlise ngecoffee iJacobs enobisi weza nje emfowethu ngeke usinike singaboni kodwa ngeke
Kuyahanjwa. Lalela kuyahanjwa baba. Kiwaphi manje? Ngenhliziyo yami yonke ibhola ngiyalithanda. Cindy. Cindy. Usindi ubani manje? Ubani uSindi? Ngoba lokho uSindi. Hey, uSindi sindike mangi Cindy. Nkulunkulu wami. Ubani uSindi manje? Oh, how Cindy. Ay phela mana indaba kuvele uSindi. Awukazi wavela uSindi. Good morning, bye lunch. How bakithi? How bakithi? How bakithi? Yeah. Sabona madleka. Bakithi, kodwa madleka. Kunjani njengoba longaboni? Mana, mhlungu. Hayibo. Sibongo lesi. Mhlungu. Hey. Sibongo sinjena. Mhlungu. Abantu abebekhanda ibonga ngathi besevela nje. Khona uMahlangu, Mhlungu, Mhlongo. Mhlenge, sho ukuthi kumele kube uhla, mhlahla, mhluhlu, mhlehle nje ibongo nje ezenjalo. Yasho insizwa, wona lapho. Yabo. Ngane yakwethu. Hey. Slema. Hey wena. Awuthi vela bayibone lokhuzana le. Hey, futhi ukhuluma eceleni welokhuzana. Wela lapho wasehlala Nkosi. Sikhuluma eceleni. Jomane pho. Awu. Wena mkhwephandini. Futhi uka uphi? Ngithi mina hayibo awu. Phela uRebecca ungibekile uRebecca. Wangitshela wathi uRebecca. Yes, asambe emangozi. Siyosika amalala. Awu isikhathi samalala manje, okhomba amalala vela unyaka wonke. Wamkhwepha. Hayi mkhwephandini. Temba. Ungibekile uRebecca Malope ukuthi hayi. Ngibonile lapho ushunqa ngathi mina. Le shunqa kule video le, ishunqa kufanele. Yebo. Ngikhohle nje ukumbeka endlebeni, mina ngawumbeka endleleni. Nje lalela. Mina ngimshaya ngayo laptop. Hayi. Hey bakathi hayi. Hey so. Ngiyakutshela buka mina. Wayini? Hey manje wathi emnemba. Abhlungu. Umbolo uyabhala ke namuhla. Ngimfisela okuhle ukuthi aphase lenasi. Mengaphasanga nje. Umhleka azoyophuma. Yazi ushodi yoba mude. Ngila kuye ngehlaya. Kabhlungu nje futhi angidlali. Madlamba ngicane ngisize. Ngani mfowethu makuyimali asinayo. Makuyimali nje ngala ukuthi asinayo imali. Uyezwa. Nathi silapha sizocela yona usibona nje. Makuyimali nje mfowethu vala ungaphinde uvule umlomo wakho. Uyezwa ngoba anathi asinayo. Into ekhona nje leyo. Kodwa nje uma ufuna usizo mhlawumbe ufuna ukuthenga imoto ke hayi sengakusiza lapho. Kodwa lokho okunye nje mfowethu hayi. Uma ushaya umfazi futhi wes ngoba ufuna ashaye bashaye nathi ukalinge usifake into yakho thina. Ushaya wena manje ubona ukuthi mina uma ungishaza ngidonsa ngene ngeke ngize ngilunge. Nje uNkulunkulu wami umeke ushaya akhona amaphoyisa. Nova bekhlela kodwa bokusiza ufuna woshaya wena phinda shaye nami. Uthi akusize mina angeke nje. Angizi makunjalo nje. Mhlawumbe bangishaya lana futhi awusize mfowethu beshaye nami mina mfowethu ngiyambona kanjani mina bongishaya mina la uNkulunkulu wami futhi nje ngeke nje mfowethu nje sorry yazi into le ungifake into zakho zokukhuluma la ungalingeke lapha kimi ngalinge nje kunzima mangadayisa
JS eyodwa ngajabula nganza wethu. Sengidayise imoto eziwu5. Ngifuna nje eyodwa. Ngisayelo usuku namhlanje nakusasa. Enyangeni phela ngithi. Kodwa phela nje ngiyafisa ukudayisa imoto eyodwa. Mhlawumbe ngifisa ukushaya 6 wemoto. Yabo enyangeni. Ngiyivume nje nami ngithi wow. Yazonto leyo. Manje abantu abathenga imoto. Anithengi nini imoto nini? Anithengi imoto. uDecember uyazi. Ngisakhumbula ngithi ziyeza imvula. Seyiqalile imvula zaseThekwini. Kushaya imvula lapho ethi uwome uthi thi ikukhephula imvula la. Kabhlungu nje lokho ekunilandi ukuthi imvula. Yabo kade ngibona isosha la ngoba amasosha la waseThekwini futhi wona west. Lehle ebhasini la. Ishawa imvula liyabaleka liyale kwi station sakhe lapho. Fixing a credit score. Yeke credit score. Ubani credit score yakho? Ship woza lapha kimi. Ngisesipano wena mkhwaphantini. Yes. I-credit score yakho le khuluma nami sibone ukuthi sisebenza kanjani. Anginabo mina abantu abazothe sizokunyusela i-credit score. Ayikho ngaze wethu bazonirobha neza. Nizoskenywa abantu la. Akekho futhi wena ucabanga ukuthi bathu ungavela unyuse i-credit score. Ngathi usahlula ukumaintain impilo yakho. Angithi uyabona into engishoyo. Bese kuba khona umuntu othi ngizokunyusela i-credit score. Musa nje qamba manga. Ayikho into leyo. Uhamba ulimala la. Ingozi zakho December seyiqalile. Please. Thando, thank you so much. Uzolimala. Hayi ngizonyusa nje i-credit score. Khona umuntu engimaziyo. Ayikho le nto le. Naye akazi lutho. Ayi mina ngi-blacklisted shame. Khokhe i-grade zakho uzoba unlisted or whitelisted, I don't know. Khokha nje inkinga zakho zonke. Uthembeke einkingeni zakho. Ufonele o-credit bureau ubone ukuthi ungaphuma kanjani. Nje uwenza impilo yakho nje ngeqiniso uthi. Yeah, please. I'm coming to visit you. Kitchen. Airportins. What's that? Nganja wethu, hey. Hawu, bakithi cowboy. Yabo, mana mfowethu. Yini ama airportins manje? Hey, yabona la ngiyangideda ke manje. Khuluma nami ngikhulume ukuze ngi-understand. Yini lama airportins? Usho inamba WhatsApp. Ufuna number WhatsApp. Ufuna ukuyenza number WhatsApp. Yindaba ungathi nje can I get your cell phone number? Mfowethu, airportins. Ufuna ukuyenza number ama WhatsApp. Isithwase kumkhwepha namazi kanjani? Ufuna ukuvezela ibele. Hayi. Uyabona nje mawusathi airportins usho ukuthi usemncane impela nje kulo mdala. Ungivezela ibele la hayi futhi nje usemncane uNkulunkulu wami angifuni ukuboshwa mina uNkulunkulu wami. Hey wena mkhwaphandini ngeke uzukubona ke lokho. Mbomvu khambala. Futhi usakuthiwa ngibala kulabo abanye nami ngapha hey ibele khalathi ngiyalicela mfowethu. Ngiyacela nkosami, ngiyacela. Ipholo ngiyacela mkhwepha. Mkhwepha licious. Hayi no sibonge lapho Nzombane. Nyoni yeso. Hayibo. Angeke nganza kwethu, angeke. Hello okamagajeni. Khona video ocommente kuyo wathi you have big lips, so that means kusho ukuthini lokho ukuthi you have big lips? Hayibo. What's the meaning of mkhwepha? Because I said that to my grandmother and she was so furious. God's favorite. Awungazi.
Uyazi mosangazi. Umkhwepha, it's breast. You know that, not breast, is it? What's that? Fillets. Chicken fillets or fillets. Yeah, it's fillets. Chicken fillets. That's meat, Leia. Is it meat? Yeah. But mina ngibiza ingane zeni la. Ngiyangidida manje. Uma wami akanawo TikTok. Umama ongizalayo. Why? Because uyangihlonipha mina njengengane yakhe. Uzoposta nje. Leqinile yebo. Mkhwepha. Yawo mkhwepha. Oh. Themba lamabhele. Isimongo singaka. Sesiyacobezela. Akho umuntu onesibongo esingaka. Nhloboni isimongo lesi. I5 head. Sazi 4 head ke thina sisi. Lese sakhe siluleka ngathi imncibhobho. Hayi. What kind of simongo is this? Yo, my God. Namhlanje bengamele umuntu alala yedwa. Nencwadi engcwele yasho. Incwadi yamahubo somewhere lapho. Ethi sizofudumala kanjani umuntu elale ngawani. Kungcono silale nga2 ngoba sizakwazi ukufudumezana. Incwadi yamahubo esho njalo. Yenza lapho ngihleli. Fake yokuza. Wena umdala ungaka awunayo ukuthi. Do you all have Audi? Yeah, bafo. Positive. Isinayo Q2 maphosisi. Yeah, cela nje futhi ungi-DM mfethu lapho usho inamba yakho bese ngakufonela kuchazele ngayo imoto kabanzi. Yeah. Nangu uJobe. uJobe lo. Ori na. Na imoto yakhe idlula lapho. Yonke imoto egreen engiyibona mina drive uJobe. Sikhulile. Amgcane usikhulile. Igama ethi sikhulile ngagcina yini? A dose of ibele every day. Ayi. Uyabona mfowethu ungcono awusebenzisa ama quotation marks buzikhulumela. Mawusebenzisa ama quotation marks wasungikhotha wrong usungidelela. Ngixole ngane zakwethu angithi manje I'm an information scientist by qualification. So I'm qualified to proofread your articles and all of those things lezi nisibhalayo journals what. So mawubhadile ngiyabona ukuthi ubhadile la. Uzokhuluma lapha mntanami uthi ubudinga umuntu ozomyuza ucleaner awushaye awashe ngize yini. Hawu. Umdala mfowethu ungibiza ngomntana wakho. Kodwa ufuna uzocleaner futhi. Ungezi we mama. Ngisho mina umuntu okwi-age yami owesifazane uyayizwa into le mawusuzoza wena usukhosha imali ko40 bani 50 ngiya ngidinga umsebenzi ngani ngidinga umsebenzi no bengidlalela mfowethu sesiyeka nje ukudlala bengidlalela mina anginayo inkosi yami umsebenzi ngabe ngidlala ngawe nje anginawo umsebenzi madleka hawu bakithi kwenkulumo ezakhaya ona 24 yeah ulungile ulungile mntanami ukupho enkanyezi mntanami ulungile shetsho usha ulungile awulunga impela kodwa ikhaladi yebo mawunamazinyo nje phelela amazinyo alright awusadlala futhi haya ngidlala lapha phela awu kanti kucleanwa naye wena mess around and find out ngethe mina ulungile mntanami hawu yeah kodwa nje ngizibona mfethu ngihlekisa lo mntwana 20 hayi amphelela amatinyo uyiswati nokuba iswati hawo ulozolo
ulozo. Goloza. I-track eJ ithi yebo ngane yawethu impela nje. Ingane na 20 mina mfethu mona 20 ngibona usisi wami omncane lapho. Yes. Angeke futhi ngizengikwazi. My sister is doing grade. She's going to do grade 12 next year. So she'll be 17 next year. You understand? Hi Madlega. Hi. Umuntu ona-20 umuntu osase high school nangebhathi nje angiyi lapho. Emaswati. Yabo uthi ucorrectwa yimi ngelona iswati. Amaswati enteni ayisikho nje iswati zindala. Emaswati. Futhi nje thina ngala amadinyo ethu aphelele ngoba asidli lokho okudliwa e-Eastern Cape. Eastern Cape. Dumela Madlega, ke kopa o mpolele hore le yena la gago ke mang? Liena la gago. What is Liena? My name. What about 22? Ayiyasaba. Umuntu azokuphosta la awusakwazi nokudunusa endlini yakho umuntu sekushutha isinqa, sekuvela isinqa. Sekuthiwa isinqa sakaMadlega siyatrenda. Name. My name is Madlega. Sawubona Madlega. Hi. Yes, your name. Yeah, it's Madlega. Mduduzi Madlega case in Themba. I have 3 names. Angiyona vele nje ake ukule kuthiwa Rex enegama elilodwa lutho ke. Mazulu. Ngilungisa nje all the way from Eswatini. Hello. Angeke ukuthi amaswati enteni akuzona iswazi lezo. Akuzona emaswati. Bakhuluma kanjalo phela abantu base Swaziland. Oh, Eswati Kingdom of Eswatini. Vela sesawubona. Hawu bakithi. Kunjani? Wena leli swati lase Joburg. Ufana lamazulu ase Joburg. Athi umntana kibo. Uzafika umntana kibo. Mara ayibo. Umntana kibo yini le? But indlela abakhuluma ngapho la ngeke kuyishintshe. Umntana kibo. Wesike laba bakithi abasuka la eNatal. Umuntu eyovakasha nje 2 weeks. Yezo eyovakasha eJozi 2 weeks yobuya sethi mara yo mara guys mara ini wena mkhwepha mkhwepha ndini ave ufresh ninjalo ke mina ninjalo. Thank you so much ama rose yaza le wo Madlega, hayi lelo. Mara Afrikaans kodwa. Yeah, but people in Joburg, bathi mara majority of the time bathi kodwa. Yabo. Sengisho mina laba bakithi laba basuka la eNatal. Eyovakasha nje yabo mhlawumbe bavayile isikole bavakasha ama 10 days. Ofika lapha sebuya. Yo mina ukudla lokhu angudli. Hey mara guys, mara ngalenge la. Anti kufana laba basuka ngapha kwaZulu mebeze ngapha eThekwini. Umuntu esiwala mefika ngapha kwaZulu usekhuluma ngonga. Ngafika ngala dog ngasuka la ngaphuma ngahamba ngathi ngamfumba ngempama yeso. Ayathathe bajali bhuti webele bakithi. Yeah, umuntu ukhuluma ngonga. West laba abase Pietermaritzburg. Yes. Uma ufuna uthi iqanda. Yabo. Ukuthi ukuphi? Ulaphi? Yes. Asam sit down eThawini. Bafethu ayi.
Can you found out? Can you found oh, the required credit score to obtain a car? 610. Can you find 610? 610 lapho. 610. Well, to be honest with you, even you can have even if you can have 670 or 800, if your credit history is bad, you won't get a car. Yes. So kuze umuntu one-credit score ewu-590 580 aqualify ukuthola imoto because i-credit history yakhe i-right, uziphathe kahle for the past years in terms of iy'kweletu zakhe noma for the past months or whatever, but uziphathe kahle yabo. Le nto le futhi, it's not only about credit scoring, it's about the history that you build around your credit. I hope that makes sense. Yabo. Angithi nje asithi uthatha imali wena wayiboleka uvusi wangakukhokhela kahle, mhlawumbe akhokhe nge-19 kodwa uthe uzokhokha nge-10, uqala umthinta uthi ayivusi khokha phela, uphinda akhokhe ngosolutho, aphinda akhokhe, yabo. Uma esebuye futhi ezoyifuna imali, as much as ekhokha but ukhokha kabuhlungu, so ukuthi hey ngeke avusi mfowethu kuze ngikunika imali beqale ngikhulume nawe, yabo, nawe uba demotivated. That's credit profile, yabo. Sibuka lapho ukuthi oh uhluphe kanje lo muntu, you do minor speech but just substitute ngibonile ngithi mfowethu. So ileyo nto bese umuntu mhlambe escorisha kabi bese kuthiwa credit conduct, uthi bengayiphethe kahle, yabo. Kufike umuntu oboleka imali elo babas, wow, babazi nguDzedzi mina, uyazi. Kufike umuntu aboleka imali kuwe namhlanje athi uzoyikhokha nge-10, afike i-10 akhokhe noma akhokhe earlier, kufike njalo omunye kanjalo same person akhokhe kahle, awubi nankinga lapho noma ungamjwayela ngithi uthi no uyakhokha kodwa akuvula ukunika no uyakhokha lo anginankinga lo uyakhokha mfowethu. Angithi uyayibona engishoyo ileyo nto engizama ukuyisho mina ukuthi ihamba kanjalo into leyo, yabo. But uma ungayizwanga into la phinde uyizwe, uyozwa abantu la bethi nayi imoto guys, nayi imoto 3.5 installment 6 bani is credit score, uhamba uthi apply ungakwazi ukuthola imoto yini, awustudy noma nje ama advice. Ngeke ngifake ehlathini mina, but ngifake ehlathini why ngizokufaka ehlathini? As much as uma ngenza isale yakho, uma ngenza isale ngawe, then ngizoba ne-commission phela, kodwa kumele ngikunike into eqondile ngathi, yabo. What do you think about balloon payment? Is it good or bad? Well, balloon payment is always good. Yes, this is why. I-balloon payment kubukeka kusuke kusizwa wena based on your percentage otholile, your ratings kwi-garage osuke lizokufinance. I mean kwi-blokhuzana kwi-bank esuke lizokufinance. So if the installment of the car with balloon, without balloon is 8,000 a month. So i-balloon izofika ithi kuwena, okay, noma i-balloon isho ukuthini? I-balloon isho ukuthi we are taking 40% of the initial price of the car. Siyakubekela lo 40%, uzowukhokha lo 40% of that amount ngosuku lokugcina le-installment sakho sokugcina, or you will refinance the same balloon with the same interest rate that you had. So usho ukuthini-ke lokho? If the car is 300,000 and your installment is 6,000 without balloon, or no, it's 8,000 without balloon, bese uthi wena uzongihlula 8,000. Ama-bank azobe sethi okay, with balloon we're going to keep 40% of the 300,000. So bethathe lo 40% kalo mali bewubeke. You pay installments, your installment will drop from 8 maybe to 6. Then you pay 6,000 for 72 months as your installment. And on the last month, of your installment, 6,000, the bank calls you to ask you the remaining balance on the balloon. Maybe it's like 70,000. Do you have 70,000 cash that you can put up and you are done with your car? You get your logbook. When you basically, I don't have the 70%. Basically, okay, we won't take the car because we have no right to do that. What we are going to do is we are going to refinance the car, refinance the 70,000 that's left
on the same interest rate. If your interest rate initially was 12%, go about 12%. But now, because it's 70,000 that's left, and you'll be paying for 2 years. Okay, your interest rate got 12%, you are paying this amount monthly for the next 2 years. So you'll be paying for the car for 8 months, For 8 years. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi kuwe your installment ka 6,000 obuyikhokha has dropped. Maybe you'll be paying 2,000 a month. But when I'm out, I know anginankinga nokukhokha mina 6,000 for the next 2 years. So ngeke usakhokha 2 years. You'll pay a shorter period of 2 years. Maybe uzokhokha the same installment maybe for a year. Then you are done. So uthole logbook yakho. Bayayidla yini if uhlula balloon payment. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukulalela kwakho kwemkhala kuyinkinga. Ukulalela kwakho kwemkhala. Ngithe mina abayithathi imoto mohluleka ukhokha u70,000. So into abasuke bezoyenza bayi refinance. Mkhwepha ndini, listen. Yes. Kuthi ngikubambe ngenduku. Ibuze usachaza no akuhluphi imkhakho le. What do you think about balloon payments iphendule? I-credit score yami ngi-1. Ase ngibe nama accounts. I wanted to buy a car cash. Is it more taking motor cash? We don't need your credit score. We just need the cash. Yeah, loud and clear. Yeah. Okay. More taking motor nje cash. Asinendaba ne credit score yakho noma twist credit score yakho u-minus 1,000. We really don't care. More taking motor cash. Let ikhanda lakho la uthi madleka I want this car. Ngizokutest drive isona imoto. Ushaw finance wakho khona la done. Sikwenzele ilokhuzana permit manje done. Sekunika logbook done. Ubuye uzolanda license yakho after 2 days noma 3 days done. Sihlukene nje nawe thina. Yabo. Akuhlubi lokho ukuthi mhlambe asifuni lutho nje yakho, sifuna imali yakho du mawuthenga imoto. Cela phela hawo awumase uvela uthi awungishuthele mfowethu impilo ondo iphilayo. Yabo, okay Did Noma tell you what they said to you? Noma? Tell me ukuthi batheni. Who said what? First installment after how many months? It depends on sorry. Ngifuna ukudlula isitimela because angengizizwa. Right. It depends man ukuthi ne structure kanjani ideal. Yabo nje u customer lami ngeke ngilisho ukuthi but the customer lami delivery this week. Delivery my customer about 2 or 3 this week. Uthe ucela ukukhokha ngo January. Yabo. Then ke samtshela ukuthi no installment yakho izothatha ibank izoyithatha imali manje ngo December but so ngiku cashback. You understand? Because I need to sign it phansi na into. Yes. So into kanjalo so it depends mfethu ukuthi mina ngivubelana kanjani nebank. Yabo. I not nebank nathi as a dealership. Let's say maybe you want to pay the first installment on December. Uma uhola nge1 we can try ukuthi ukhokhe ngo January. Ungakhokha December because i1 zika November zikusasa. Yabo. So Monday wena ngabe shy installment yokuqala. Yabo. Or else ikhuluma indawo uthi okay. Qala ukhokha ngo December. You understand? Mawala nge25 by default your first installment will be on the 25th of December. Yabo. Well it will be on the 27th because 26th because it's holiday. You understand? Isn't there kanjani? Kuyadayiswa kodwa kudayiswani? Ayisipay ave neyongoni yayona kodwa. Uzufaka iheart itshanhle into oyibuza right. Ayisipay ayisisi man. Awu mfowethu yazi ubungeke nje ungene ubingelele uthi madleka mfowethu ngicela ukubuka noma madleka uyini oyichazayo bafu ngicela ungicathulise. Usufake lo ngoma yayona. Yes. Kuthi ngikublock futhi. Alright. So kubanjani khona into kuthiwa dealership assist khona assist mfethu yes because ekugcineni usuku ufuna ukuthenga imoto angithi. So we have to assist you.
Ngisho khona ukuthi kudayisekwa ini. Angithi manje lento engicazulayo ukuthi bekuyini nje ukuthi sawubona Madleka. Khamba kanjani kodwa mfowethu ama sales. Usungavela ungishuthe ngombuzo nje. Hayi. Ilento nina mfowethu ayi. Bangize ngithusa ngehuthi. Ungicazulile nje. Ulifuna nini ipholo manje? Manje, ngilifuna manje ipholo. Awu, zinyobulala. Kunjani zinyobulala? Yeah, man. Musa ukuba yi crash out phela nawe. Musa ukuba yi i-helping verb kayi ayifuneki. Ikhiphe bemele ukuthi Musa futhi nje nokuba wrong nje. Musa uku crash out phela. Finish. Uzobheda la. Uzwalela usuka khona. Uzokhuluma umkhwepha la. It's a beautiful weather in Durban, man. Hello, Mkhwepha. Hi, how much you need to earn for J7? For J7, i-J7 ihlukene khona i-Glacier, khona i-Vortex, khona Inferno. From the lowest spec. So man, you're looking at installment which is close to 7 to 8,000 rand. So you must earn maybe 20,000, 15,000, yeah. As your net. Hi baby. Ow. Oh baby by him. Hey. Beautiful kanjani Linetta. I love the weather. Imvula ngiyithanda nje mina kusami. Imvula it heals me. Yabo. Yang nje hayi lento leyo ngizobe emakhaya ngiyolanda amandla cha mina nje mfethu nje bangibona nje kunje abantu benethwa it heals me. Banezono labantu labo eziningi. So manje nje ukunetha kwemvula it excites me. Yabona. I have good memories ngiyabo ukunetha kwemvula for a car. For a car angisezwayo manje. Manje nje for a car ngola Mkhwepha. Hayi. Kanzani phela inina khiphana ama speech lawo asekhanda wakhipheni khuluma ungabe uqhamu ingxoxo uziqedile ngapha ekhanda usuzoyiqedela ngapha emlonyeni uzothi ekhaya ikhiphe yonke ngiyazi ukuthi abanye benu yabo futhi imvula futhi ayibageza izono mfowethu futhi laba abalapha ngasendlini abaqwayizi yes ophuza inyobulala usahambile ufa inkulumo la ayisavele isiuhafu inkulumo manje credit score credit is 434 634 credit score okay 28 gross once you trade in a Polo for J7 it's possible wasn't nawo la mfethu ipolo lakho lelo silvaluate and get your J7 and go home asa kusukela namhlanje nje angisekho sengiyintombi yakho ngini bayazi lento eshoyo la ukuthi mela ukhuluma nje ngibuza serious Madleka iyiphi imoto engayithola if ngihola u7 ikhona phethi Grand i10 ikhona iAtos ikhona iSuzuki Desire zikhona bafuni Ntombazana zikhona imoto zikhona khuleka nje ubona ngishaya ngo-SMS lapha ku-DM uthi Madleka ushiya inamba bese kufonela mina kuchazele futhi uyaphila ngikhona wena miskolo hello bakithi hawu bakithi khamba kanjani simelana wasimelana i-gross 11k ngavele ngayo angibonanga phela Mxolisi awu mfethu Mxolisi awu behave yourself hawu ngithe mina inet after deductions yabo yaba for ungayithola imoto ehlisa umoya ikhona imoto ngana kwethu ungesabi
Ngayithola bafumana. All right, will do. Thanks. Have a lovely day. Sibonge. And Madlega, the cars that come in as trade-ins installment avamisa ukuba imalini. It depends. It depends wena ukuthi number one ube ne-shortfall yini, because angithi le moto losuke uyithenga kuba ngathi imoto entsha. If ube ne-shortfall enkulu, sorry, enkulu, let's say imoto oyifunayo is 250,000, your shortfall is 50,000, so now the car is 300,000, so you'll be paying 6,000 more. Yabo. Mhlawumbe you're paying for the car le obunayo, you're paying 4,000, so that's 2,000 plus on the 3,000 or 5 or 4,000, so you're paying 6,000. Yeah, izonto le more bene shortfall, more abane shortfall ke kumnandi. Yabo. So imoto ye trading determines the shortfall. More bene shortfall enkulu, installment yakho will be determined by shortfall yakho. Ma inkulu then the installment inkulu. Yeah. Unless you get more now 50,000, or try now 50,000 ufake as deposit noma paying up the shortfall, sorry. So for the new car you'll be paying about 4 point something, yeah, well, close to 5,000 rands. Yes, on delay. Enjalo. Hey, benizitshela ukuthi Thando lami luna phakade. Anze nikhathele manje mpapa yena. Khathele manje ngikhuluma la. I'm tired. This is one thing for sure. Sesohlala kuma DM ke ngithembe ukuthi izinto ezikhala kahle ngisifakile lapha kuma DM nganza kwethu. Mahleka lo inkulumo ezakhayo. Baba yini njengamanje sobonana sesibonana. Danko is thank you. Sibonga. Yahamba.